Amen. Amen, Baba. uJesu Kristu inkosi. Ngivuke nephupho namhlanje. Kuleli phupho bengikulendle uRandi kodwa bekungathi kusekhaya. Kuthe uma ngithi ngiyozama ukuvala umnyango sinodadewethu endlini, ngagcina ngingakwazi ukukhiya emnyango. Kwangena lowo muntu obengena enkulukulela. Kuthe kusenjalo ngezwa ngathi ngishawa yi-stroke khona la ephusheni. Ngama ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Noma akade nginabo bengasangizwa ukuthi ngithini, kodwa bengilokhu ngimemezile ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngaze ngaba ngcono khona la ephusheni. Ngiyalibonga kakhulu leli gama elinamandla, ngoba angazi ukuthi ukube bengingenaye lo Jesu bengizobiza bani, ngoba ukube bengingamamukelanga lo Jesu Kristu ukuthi abe yinkosi nomsindisi kimi, angazi ukuthi bekuzokwenzakalani. Mhlampe bengingavuka ngishawe yi-stroke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Buningi ubufakazi, kepha ngiyacela ukuthi ngiyabe ngithanda ukudlulisa ngingaze ngeqe isikhathi sikababa. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela kwakumpostoli nomama umpostoli ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Mina ngithanda ukwethula ubufakazi baba ngomkhosi ka-21 days. Ngiwabonile amandla kaNkulunkulu engisebenzela. Bengilowo muntu ohlala ehlutshwa ngemoya yokuphupha ngilele lo muntu wesilisa. Angisazi ukuthi benguday bani sikuthi sisemkhosini ka-21 days. Ngaphupha ngiliswa ngamadoda amabili engawazi, ethi wona wayi ngithi angisawafuni, wayi ngithi angisawathandi. Enye indoda bekungumuntu omnyama, enye bekungumlungu. Angilwisa kakhulu but ngagcina ngithunyukile lapho. Kusukela lelo langa angikaze ngihlutshwe yile mimoya yama-spiritual husband. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Lesivumo esithi uJesu Kristu inkosi siyangisebenzela kakhulu. Ngibiyelekile ngisekhaya lezwi, ngabiyeleka ngisentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Nomkhwele kwabaseRoma 10 uyangisebenzela kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu. Ngathi uNkulunkulu angaqhubeka ukukhulisa nemfundiso osipha zona ngosuku ziyangikhulisa kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu isivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Even ingane ike yathi mayibuya esikolweni yathi mama, bengihlaselwa yisisu ngisesikolweni, kodwa ngamemeza ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, isisu sathula. Babaza amandla kaNkulunkulu. Ngayibona ukuthi ingane ijabulile kakhulu ukuthi baba ethi mama, isivumo esithi uJesu Kristu inkosi singisebenzele namhlanje, isisu sami sivele saphola semthani. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba, ngiyambonga kakhulu. Ngiyawubonga amandla kaNkulunkulu. Ngisithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba. Ngibingelele ekhaya kaNsibande. Themba niyaphila nonke nabazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngidlulisa ukubonga nje baba amandla kaNkulunkulu baba kangenzele wona. Ingane yami le ntombazane izolo nje late la ngabo-6 ihleli phezu kwetshe, idlalisela isandla ukhetha eceleni, kanti lapho uthinta la kunomgodi wenyoka khona. Yaphuma ingayiboni, yamqhafaza emunweni. Ayiboni siphindele emuva, simqhafazile kopha emunweni. Wakhalakeza kimi, nanku seshawe inyoka. Ngasangana-ke nje ngangazi ukuthi ngeshawe inyoka kuzokwenzakalani. Njengenyoka nje inehlungu. Ngikhuleka ngathi Nkosi Jesu, uyimba wena. Fafaza igazi lakho phezu kwalo mzimba wakhe. Ungaspreadeki i-poison enhliziyweni, ngoba ingalo phela iseduze nenhliziyo. Hhayi, satatazela-ke sifuna imoto-ke ezomusa esibhedlela eSorethukela. Sakhuleka sathi asiguqeni sikhuleke before sihambe eMaroma 10.
verse 9 lo ngoMeyi 18 awukhuleka ngasekhanjwa-ke. Kodwa bekungumangaza kavuvukalanga, namandla futhi ubenawo, futhi bengebuhlungu indawo. Asifike uthuke la umshekhe kudokotela, hhayi kuze kube umthatha igazi-ke. Memthatha igazi alinalutho. Wabuya nje noma ebuye ngakusasa-ke. Wabuya nje ey'hambela ey'philela kuze kube manje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngomusa wakhe akangenzele wona. Kukhulu nje akasenzele kona, nangamandla omkhuleko. Siyambonga kakhulu. Lokho nje Baba, ngidlulisa nje udumo kuyena, udumo lungolwakhe nenkazimulo olufanele. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuBaba uNsibande, kumama. Ngiyabingelela ekhaya lezwi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Heyi Baba, ngicwele ukumbonga kakhulu kakhulu uNkulunkulu ngomusa ongaka angenzele wona. Bengigula umzimba ubuhlungu. Umzimba ngiphuza amaphilisi ubusuku nemini. So-ke ngathatha umkhuleko manje. Ngancuma enhlizweni yami ukuthi angeke uJesu Kristu ayinkosi aphilise abantu abangaka. Bese mina sengiloko ngiphila ngamaphilisi. Ngangena emkhosini ngase ngiyakhuleka. Eyi uNkulunkulu ungenzele izimanga. Uma ubaba athi uma amadolo abuhlungu, guqa ngalawo madolo uzophiliswa. Kwenzakele empilweni yami. Bengiguqa kubuhlungu ngingazi ukuthi ngizophakama kanjani. Abuhlungu apeyina la madolo, umzimba ubuhlungu. Ngangena emkhosini ngalalela lo mkhuleko, ngaloko ngifake umkhuleko kaMeyi 18. Ngiwufake ngingasabali ukuthi ngiwufaka kangaki. Nkosi uJesu wangenzela umusa. Baba ngiyabonga. Iy'fundiso zakho aziweli phansi. Futhi kulamalanga, hhayi ngiyibonile nami, ngiyizwile lento ukuthi abazalwane abakubone ngathi usemafini. Kanti bengine-feeling nami ukuthi hhayi cha, akusakhulumi wena lamalanga. Hhayi iy'nkonzo zalamalanga zinyakazisa umzimba, yazi zikushiya usale uzibuza. Siyabonga uNkulunkulu wethu amuhle ngoba usivusela wena Baba. Umusa ongaka uNkulunkulu asenzele wona. Asinako nokuncane siyoziphendulela ngakho uNkulunkulu. Hhayi uNkulunkulu usiphilise enyameni, usiphilise emphefumulweni. Siyakhuleka kakhulu uNkulunkulu anigcine ekhaya kaNsibande. Biyele. Asigcine uNkulunkulu wami. Akugcine abazalwane bonke ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Ngempela siphasi kwe-umbrella. Siyakubonga Baba. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Mana njalo uNkulunkulu akwenze kahle. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyathemba inkosi isanigcinile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Siyambonga nje ngey'nkonzo zonke nale kade isothungathi. Siyambonga uNkulunkulu nje kakhulukazi uma ngizwa le ndawo ukuthi uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyamyeka nje umuntu uma ububi bakhe bungakapheleli. Hhayi kunzima kakhulu. Sibonga nanama-testimonies amangaka Baba, abantu ababekhona laphaya ey'nkonzweni lezi zase-Diepkloof. Lo mbono uNkulunkulu ababonisa wona abantu abaningi kangaka. Abantu abahlukene kangaka ebabonisa into eyodwa. Mina kungenza nje ngimbheke uNkulunkulu ukuthi yabo uma ngabe ethi kumina ngithandaza ngelinye ilanga ethi indaweni kuyo ingumhlabathi ongcwele. Waze waba specific ukuthi akakhulumi nge-branch yaseHammersdale kodwa ukhuluma ngentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela ukuthi ingumhlabathi ongcwele. Sibuka nje ukuthi uNkulunkulu asibusise ngomholi ofana nawe. Masihlulekile Baba ukumkhonza uNkulunkulu.
siyoba sikhulu kakhulu esethi isihogo ngoba uNkulunkulu usifundisile kusebenzisa. Waphinde wahamba phambi kwethu ngobungcwele. Awusitshelanga into ongayenzi wena, kodwa sakubona uhamba phakathi kwethu ngobungcwele, ufakazelwe ngisho nayizulu ngembono. Siyamdumisa uNkulunkulu Baba, ngiyambonga kakhulu ukuthi ngingelutho nje nami angibale ngibe womunye ababa kuleli bandla. Nokho-ke kungangikhwalifayeli ukungena ezulwini, ngiyokhwalifaya imisebenzi. Uma imisebenzi yami yobe imthokozisa uNkulunkulu, ngihambe ngobungcwele ngiyongena ezulwini, kodwa siyamdumisa uNkulunkulu. Kwangathi angaqhubeka njalo akufihle Baba, akufihle, uhambe entandweni yakhe, uhambe phambi kwakhe ungenacala. Siyambonga uNkulunkulu, dumo lumfanele yena yedwa nezibongo. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, lapha ka-YouTube sengikhohlwe ukusho, kukhona okade buza ethi ayikho yini ibranch eseduze nakaMashu. Kambe yiphi nje ibranch engacishe ibe seduze nomuntu okaMashu? Khona lapha i-comment engiyibonile lapha ka-YouTube bengiyibuka manje, ebuza ukuthi-ke ayikho yini ibranch esinayo eseduze nakwaMashu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngifuna kufakazela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu ukuvunywa kwezono, ukuthi ngempela uma kuvunywa izono azilalelwa ngibaba uNsibande. Emalangeni landlulile, uma ngingaqambamanga, kungaba ngilesithathu noma kungilesine, angisakhumbuli kahle. Ngiphupha ngihamba nomzalwane omunye, kwangathi singena eklasini, uBaMtsibande bekahleli njengothishela emaka emaphepha. Siseklasini, kwangathi ngilona loyo ufuna ibholpeni nencwadi, ufuna kubhala izono zakhe. Asukume omunye, ngizothi bekabukeka njengomfundi ngoba sibukeka sibafundi lapha eklasini, aye kuBaMtsibande as uthishela. Nakafika athi mina ngeke ngakhona kubhala izono zami ngoba zingikhumbuza ukuthi ngabulala ubaba. uBaMtsibande waphenduka esitulweni, bekahlela abheke edeskini. Nakaphenduka wabheka kulo mzalwane noma kulo mfundi, wathi kubalulekile ukuthi ubhale izono zakho, noma kodwa usebenzise igama lokurekhoda. Wathi kubalulekile ukuthi urekhode izono zakho ngoba ufuna ngizizwe kuze ngikuthethelele. Angeke ngakuthethelela ngingakazizwa. Wajika lo ntombazana wabuyela emuva, bonakala ukuthi udumele ngoba bekangafisi ukuzibhala izono zakhe. Saqhubeka saphishaneka nabanye bazalwane, abanye sibakhapha emakhaya bolanda amapeni namaphepha sizobhala izono zethu. So namhlanje ngizofakazela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Ngempela uBaMtsibande nakathi izono asizivumi kuye, kuliqiniso. Ngingufakazi namuhla, ngikubonile izona asizivumi kuye ngoba bekangeke athi yena uyalalela athethelele, ngoba akanamandla okuthethelela izono zethu. Inkosi uJesu Kristu enemandla. Bengisho lokho bangcwele, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezi entabeni likaJehova, ngiyabonelela. Ngibingelela ubaba noma egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyathanda ukudlulisa ubufakazi nje bokumbonga uNkulunkulu ekuseni osasigcinile kwaze kwafika lesikhathi. Nje siyambonga uNkulunkulu ngey'nkonzo ebezikhona ngapha ngakithi eGoli. Sambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Nje besimemile imindeni yethu ukuthi izolalela izwi likaNkulunkulu. Ngiyabona ukuthi uJehova uyayifakazela kubantu bakhe, ukuthi noma ngingadansa kuleya nkonzo yenu, kodwa hayi simzwile uNkulunkulu ekhuluma. Futhi-ke bayafakaza ukuthi ngisho ubuthongo lobo babufika ngathi hhayi isimanga lesi.
kwesothamela inkonzo ungafiki ubuthongo. Kodwa la siyakhona sifike sijayive sijuluke, emva kwalokho silale ubuthongo. Kodwa hayi lapha eDiepkloof asilalanga. Sambonga uNkulunkulu Baba, ivangeli oliphethe lehlukile. Samethemba uNkulunkulu ngemindeni yethu ukuthi nje sebebonile indlela futhi bazoyilandela. Ngoba leyo nto esiyifisayo ukuthi umuntu naye ayibonele bese yikhethela yena ukuthi ukhetha yiphi indlela. Kodwa siyabonga kakhulu, siyabonga nje enkosini. Emva kwalokho kwalandela imvula emnandi elethe nje iviki lonke, yaze yanqamuka ngoLwesihlanu ekuseni. Hayi, sambonga uNkulunkulu, bekuyibusiso zodwa. Noma-ke sike sahanjelwa ugesi-ke emva kwalokho, kodwa sambonga uNkulunkulu, sobuyile ugesi nemvula nje beyimnandi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, siyamdumisa, sithi nje udumo lonke lifanele yena. uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi Baba. Kade ngingavumi nje ukuthi ngisho lento engayibona. Ngabona engathi ngiyaqhamuka ngizongena endlini, entabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Uma ngingena khona ngiyibone icathulo emnyango ukuthi kukhona abantu abakhona, but lapha ngangingatshelwa umuntu ukuthi kumele ngishiye icathulo because icathulo zami zayingcolile. Uma ngingena entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibone kuklini, kuhlanzekile. Khona ukuthi indlu iklinile but kubonakala idust lapho kokucwebezela, kungabonakali ngisho idust. Ubuklini bakhona angiyazi into eklini ngaleya ndlela. So ngithi uma ngimile kube khona enhlizweni yami ukuthi bakhona omama uSithole kodwa futhi angibaboni ngaphakathi. Abese ngiyaphaphama. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama Apostoli Nsibande, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu ukuba sekhaya lezwi. Ngithula ubufakazi osebunesikhathi benzekile egameni likaJesu. Bazalwane, ngike ngahlaseleka endlini ekamereni engilala kulona. Ngahlaselwa yinunu lezi ekuthiwa yinkume. Bezivele ngithi uma ngiphaphama ebusuku ngiy'thole igcwele udonga ngingazazi ukuthi ziqhamuka kephi. Njalo phakathi nobusuku ngizithole nje sey'gcwele udonga. Kuthe ngosuku lwesithathu ngakhuleka abaseRoma. Uma ngivuka ngakusasa zasey'thuthile, kungasasele ngishaye odwa engasekho. Kuthe kudlula usuku olulodwa ngezwa bekhala khona ekhaya lami ebaleni kwenye indlu, bethi bahlaselwe obhubhu bagcwele indlu, ababazi ukuthi baqhamukaphi. Ngehla ngaya kuleyo ndlu ngabaqoqa bonke, safike sakhuleka abaseRoma. Bathutha obhubhu abaphindanga baba khona. Kuthe ngoDisemba kwafika ingane ivakashile ekhaya. Ithe uma ifika ingane ivakashile ekhaya, bengiqoqa njalo iy'ngane mase kuzolala ngikhulekise, sikhuleke abaseRoma, sikhuleke njalo. Ingane ithe iqeda lapho yayibiza ezinye yahlala phansi nazo yathi, niyazini ukuthi ebusuku mina ngiyandiza ngomshanelo, ngibuye ngizonithatha nonke nginilayishe emshayelweni sihambe. Iy'ngane zangibikela, ngase ngiyibiza ngahlala phansi nayo. Yaqhubeka yangitshela ukuthi iyahamba ebusuku indiza iye phezulu bese bethi ayibuye izolanda ezinye iy'ngane. Sakhuleka bazalwane, sakhuleka abaseRoma, sakhuleka. Ingane ngithe mase ngiqeda ukuyikhulekela yayisengibuza ukuthi njengoba usungikhulekelile akasezobuya yini lo muntu obethi angizolanda iy'ngane. Ngathi mina ngeke esakulanda. Okungiphathe kabuhlungu ukuthi ayihlali la ekhaya ibivakashile, yabe isihamba iphindela emumva. Izolo kufike umfana wami ofundayo oneminyaka ewu-11. Uthe efika uphuma esikoleni egula ngale ndlela, eshawa yikhanda, ephethwe umphimbo, ethi uvalekile akakwazi ngisho ukugwinya. Ngibese ngithatha ifoni ngamnikeza ngathi akakhuleke. Umkhuleko wami eyi-18 wakhuleka wacambalala. Uthe vuka lapho wavuka esethatha ukudla wadla.
uyaphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu Baba Mtsibande, uNkulunkulu asigcinele wena nomndeni wakho. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela babomphostoli nomama nebandla lonke likaNkulunkulu, ekhaya lezwi ngasendlini entabeni kaJehova kuyabonelela. Amen. Bazalwane, ngicela ukwethula ubufakazi. Ngumuntu onoshukela ne-BP, kodwa ngiwayekile amaphilisi ngo-2022. Nganquma nje ngoba ngabona ukuthi nabawadlayo amaphilisi beze beyijove, ugcina umuntu edlulile. Ngawayeka nje, ngamthemba uNkulunkulu. Uyangiphilisa-ke uNkulunkulu, bazalwane. Ubufakazi bami-ke busekutheni kade ngithathe u-3 days ngingena emkhosini, ngakhuleka ngamcela uNkulunkulu. Bengiye ngithi uma ngisemkhosini ngibe nenkinga, ngazi noma inkwantsha, kodwa nje kwakusonteka nje ilokhuzana mase ngiqala ukudla. Yayingangenzi lento ngisekhona emkhosini. Mase ngiqala nje ukudla, kuvele la eminweni mhlambe noma la ey'thweni la ngemuva emsipheni lo ngemuva usonteke, uthi ngibe nenkinga, ngibe kungavumi noma ngihambe. So-ke ngangena-ke emkhosini ka-3 days ngimcela uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi akuzange kwenzeke. Ngiyamkholwa ukuthi kuhambile, ngeke kusaphinde kwenzeke, ngoba bese ngiba nokwesaba ukungena kwi-fasting ngenxa yakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Tata Mpostile, ndibulisa utata, ndibulisa umama Mpostile. Bandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Bulise ikhaya lezwi, bandla lenkosi uJesu Kristu. Ndibonga uNkulunkulu ngethuba lokuphila kule mihla. Ndimbonga kakhulu ngethuba lokuthi ndibe sekhaya lezwi. Ndibonga uNkulunkulu ngokuba sekhaya lezwi. Ndibonga indyebo esekhaya lezwi. Ndiyayibonga kakhulu kuNkulunkulu indyebo yezwi likaNkulunkulu. Ndithi uma ndicinga, ndithi last week bekuneenkonzo ezise-Deep Kloof. Kule veki kuneenkonzo eziseMpumalanga. Hayi, ndabona ukuthi yiminyaka yendyebo kuthi le. Yiminyaka yendyebo. Umbuzo ukuthi siyakugcina na? Siyaqokelela, siyagcina na? Ndiyambonga uNkulunkulu ngomsebenzi awenza ekhaya lezwi ngezwi lakhe empilweni yam. Ndibonga ukuhlutha lizwi, ukungalambi. Ndibonga ukungalambi. Izwi likaNkulunkulu lihlala likhona. Nkosi yam, uNkulunkulu makasincede, Tata Mpostile. Akukho esingaziphendulela ngako. Akukho. Kuthiwe izolo uma ngaba kugqitywa inkonzo, uthi wena sizova kusasa ukuthi uthini uvesi number 3 kuMateyu chapter 5. Yaba ngase uba bekuthiwa
kusasa ngoku sizova ukuthi uNkulunkulu uthi ngabanjani abanoyolo. Siyabonga Tata uMpostile ukuvuma kwakho ukuthunywa nguNkulunkulu. Asazi ukuthi ngesiphi ngesisesogwini. uYesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Angibingelele ekhaya lezwi endlini entabeni likaJehova kuyabonelelwa. Baba uNsibande benomama egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ndithi mandibonge uNkulunkulu, ndibonge imfundiso yasekhaya lezwi abandivale ndawo othetha ngayo yandimangaza, yasuka emehlweni yam, empilweni yam, okoyindihleli le ndaba yokuthi uNkulunkulu akuyeke kungekapheleli, kufuneke kude kube kuphelelisiwe. Yamangazeka kakhulu ukuthi zininzi izinto ezenzekayo emabandleni, abantu benze nje khelesi. Ongomnye abejonge komnye acinga ukuthi no, uNkulunkulu uzosixolela sonke ngoba abejonge kwabanye abantu esithi nobani bayakwenza oku, ukuthi nam ndingakwazi ukuxoleleka noba ndingayenza, abe engazi ukuthi kukhona okufihlakeleyo okungatyhilekanga kuye, njengangoku kuvezayo ukuthi uNkulunkulu uyalinda kude kupheleliswe. Bangaphi abantu abazolahleka belahlekiswa ukujonga kwabanye abantu kwizinto abazenzayo ezibhedayo, abe ecinga ukuthi kuba kungekho nto yenzekayo kuloo abejonge kuye, acinga ukuthi no, uNkulunkulu uzawukwazi ukuxolela. Bangaphi abantu abazolahleka? Thixo makasincede kakhulu, makasincede kakhulu. Ndiyacela uThixo